we have been ignorant ukuthi yenziwa kanjani imali. Hayi ukuthi ithandazelwa kanjani, yenziwa kanjani. If the church is not ready to face the issue of finance, we're in trouble. In all departments. Imishado yethu isenkingeni. Imoto zethu sisenkingeni. Ingane zizokhishwe ezikoleni zikhishwe ngapha sekuyabiza ngapha ikhishwe ngapha ifakwe ngapha. Hayi ngoba uNkulunkulu engekho. We have been ignorant ukuthi yenziwa kanjani imali. Hayi ukuthi ithandazelwa kanjani, yenziwa kanjani. Ngoba lithi iBhayibheli, it is God who give you power to create. Uma ibandla lingakawenza ama-conference how to create wealth, sizoba nenkinga yokuba noNkulunkulu omkhulu nezikweleti ezinkulu ngoba imali egcineni iyenziwa. Angiphinde futhi imali egcineni yenziwa kanjani, iyenziwa. Uma angitshengise nje, uma ungabona ukuthi as long unendawo angakho, as long nje ubheka indawo eyodwa, yabona icorona isiprovelile icorona. Icorona ibizwa kwenza into eziwu-2. Number 1, ibizotshengisa abantu yokuthi sifocuse kuma mainstream zokwenza imali which are not important to economy. Phinda Gamboshi. Icorona ibizokuprovela ukuthi lento othi wena unayo ayibalekile emnothweni. Ngoba yonke into engabalekanga emnothweni ivaliwe ngeCovid. Kwathi ama-main pillars of economy angavalwa. Okusho ukuthi the next generation hlukanani nokuyofunda izinto ezivaliwe ngecorona. Uyabona nje, let me tell you something. Abantu abazosurvive from now in this century, abantu abazosebenza, abantu abazofocusa in agriculture and forest. Number 1, because of global warming, everything is growing green. Number 2, abantu abazosurvive with pharmacy, pharmaceutical departments. Nifuna ukuveza ukuvula umhlangano la umqondo ukuthi uma ningafuni ukuyofunda izinto ezibalekile emnothweni sizothenga izinto engabe siyazenzela. Yabazalwane, siyayidinga indlela yokwenza imali. Kunabantu abazolimala sibabhekile ngoba balithanda ibandla bayasikhonza kodwa banawo amandla okwakha imizi yabo, abanayo amandla okushada. Kodwa basiculele for 20 years. Azalimala umuntu uhleli naye, angazi noma sibonini. Angiwenzele example nje, uma umuntu okhonza ibandla faithfully akanawo amandla usave ibandla faithful for more than 20 years ngoba kuna 18 years naye lokho abakhona la, and phela uma lithi ibandla 18 years umuntu owaqala ukuseva ena 23 unangaki lo muntu lokho. Hayi ubrother sibanibani suka kude naye, hayi uyashaya, kodwa iqiniso lithi isidingo senyama. Ngizama ukuthini Pastor Undaba, kunabazalwane ehleli nabo abanama ideas that abangenza imali but badinga a capital. Ibandla will always lose people to the kingdom of darkness. Let me tell you something. Ngiyaphinda angikho offensive. Lento is not about kehlelezi. Lento is not about. Lento it's about the church cannot sustain its people. Ngoba uma lo muntu Ndlovu ngiyakubona angikhehlelezi, yazi efletini bangixosha ngicela ungiphe 2000 mina futhi ngithe inceko, the devil is a liar. You know, iqiniso lithi asiface reality. Thina siyamthanda uJesu kodwa siyahluleka kuba relevant to the world. Bonke singofakazi kunemshado esiyibonile hayi ngoba kuthandwanwa. Bathathana ngokuthi omunye unemali wathi nokuthi ngihlupheka ngene la ukuthi uyangihlupha uyangijolela anginandaba esilongo ngihlala nje la nginomuzi nginemoto anginandaba. Untombazana ihlala mama ihlusha kodwa ithi I don't care. Indoda ibuya ebusuku ibuya igcwala amakhondom ephakatheni, ubuthi uyawasha uthola amakhondom, ubuthi uyathetha athi khetha sisi ufunani ufuna ukuhamba uyekini elokishini ufuna ukuhlala na ufuna ubona ukuthi ngibuyela elokishini ngishiyele weave ngishiye iPhone ngishiyele impilo udisada ukuhlala hayi ngoba uthanda awunayo imali yokuyinaka.
We need to sit down and talk the truth. Ibandla lizoqhubeka lilahlekelwa abantu ngoba siyafihlelana amaqiniso. As long ungenayo indlela yokuphila uzothwala kanzima.